Yabona yini manje? Hayi hayi, yabona hayi, yabona. Yini manje, ufunani lana? Ungaphinde. Ngeke uzungitshela ukuthi mina ngingabuyi noma ngenze, futhi akuyona indlu yakho la, indlu yamlilo. Ngicabanga ukuthi umlilo ingaxosha uma wengane yakho, shame. Mina ngizohlala futhi ngizobuya ngizolala nje. Hey hey hey, ngeke. Hlukana na. Hlukana mfazi. Ngenxa yothando, ey. Ngenxa yothando, hamba ngesitimela sothando, ey. Mabili amagumbi, elinye labajabule, elinye labasukule. Imiza ihleli, ngamlinda kangeni. Ngenxa yothando, ngenxa yothando. Ngisakwazi ukuthi ngisuke ngigeza umzimba wonke, ngisekulate kakhulu. Yo. Manje lento yokuthi manje ngihleli nomuntu. Ay, ngisuka lamanyala. Kade obengishayika. Oh. Ngabe uyiqala uyaphi? Uyiqala ubhekephi nje, ngoba ugeze nje, ngoba ugezela nasembhedeni. Hayi, mdali. Sekwenze njani-ke manje kwena? Cha, awulingi, awulingi. Umuntu ukhona umuntu ogezela embhedeni. Hawu. Yazi ngisababaza ukuthi uzongibangela isicefe. Usuzocomplain embhede manje, geze embhedeni. Cha nje, umbhede ima embhedeni kwakageza, akuyona into ekumele ngicomplain ngayo. Solela kanje nembhedeni nje usumanzi kanje. No, phela ngisengithandayo lapha lisendlini yami la ngihlala khona, ngishawa umthetho. Wethemba noma ngathiwa indawo Ah, yakho ngeke, nje. ngeke. Khona ezinye izinto okumele ungazenzi noma ngathiwa uwedwa, noma ngathiwa uwedwa ngibuza Hayi, ngeke, embhedeni hayi. umanzi kanje. Hayi, ngeke uzukwazi phela, uzongishaya umthetho manje la endlini. Okokuqala ngisancisiwe, akapheli ngisho 2 days ufikile la, usubona izinto manje. Kanti la Ku-right yini ukugezela embhedeni? Ku-right yini? Ku-right? Hayi, ayikho inkinga lapho. Kuwe nje manje sengizoze ngihambe. Kanti lapha emabhodini. Lokhu livula ibhodi, livula, livala, ngikwazi wenza. Hhayi-ke, nami ngizokwenza engikuthandayo, nami indlu yami le. Wena unesicefe nje. Uba uthi singqedile ukugeza. Unesicefe. Futhi manje Ngazi ukuthi umuntu ulala kanjani embhedeni omanzi kanje kanjani. Buka, yini futhi manje? Yini sekona manje, yini le manje? Senagqoka amabhuluko manje mawami. Hayi bo. Senagqoka amabhuluko. La endlini amadoda semabili manje. Nawe ugqoka ibhuluko, nami ngigqoka ibhuluko nje. Khosi uyangiqala, uyangiqala, uyangiqala Hey, nabafana hayibo, basemakhaya. Umuntu unentombi emakhaya akafuni ugqoka amabhuluku. Kodwa mefika eThekwini uyakwazi ukushela intombi egqoka amabhuluku. Hey madoda. Nina akushiyi, ngwasemakhaya ngwasemakhaya. Usufuna uyishinya manje. Buka. Umuntu uma ngasemakhaya yena, umuntu uma eseThekwini uvumelekisa agqoke ibhuluku ukuthi uyindoda. Shuthi amadoda asesekhona amadoda, wona kufanele agqoke amabhuluku. Angikwazi into Ngoba yokukhuluma. nabo lowo nto sibafaka amabhuluku, kodwa uyathandana nabo. Angifuni lokufaka isithando sami lapha. Ngifuna ukufaka unothi nje, ungifaka unothi. Ayisaba, yazi wesithembu nesibindi wena. Futhi bese Unesibindi. Futhi unothi isithandwa sakho. Ngithini ubaby. As you fade away, as you fade away. Hey, hayi ntama ngeke. Eyokubuya-ke nje, eyokubuya, cha, ngeke ngize ngikwazi. Ngoba yabona uma ngakutshela izinto ezenziwe uThemba, ngeke uze ukholwe ukuthi unothi lo kamalume wakho, unothi lo kamalume wakho. Eh-eh. Ngilinde ngikhulume. Ngithi unothi lo kamalume wakho lo usebuya kuyena uThemba lo. Hayi nokuthi ubuya kuyena, kuyathandwa nobhuti, ngithi ngiyamkhuza usha amashushu. Mina nje angiseyilutho kuThemba, ngathi nje ngiyinto engakazi isebenze, ngiyinto engakazi bese empilweni yakhe. Ungitshela nokuthi unothi ubhebi wakhe la emehlweni wami. Engitshela ukuthi isithandwa sakho uphuma nje ehambe, ngoba ngempela sisi kuzomela ukuthi yabo leyo kubuya ngibuza yona, cha, angizokwazi ukubuya njengamanje. Kuzomela ukuthi ungibhekele iy'ngane zami ngoba ngeke kusakuningi kumele ngikulungise. Uthemba, bavele benyamalale nje ungazi ukuthi bayephi. Ukhohle nanefoni. Awuye oThemba baphatha obhobho. Lo wasuke emakhaya uphatha ubhobho. Sho ukuthi uThemba umthetho wakhe nje la eThekwini ayikho into ayenzayo. Hayibo. Hayi ngiyalingwa shembe, hayi ngiyalingwa. Amantombazane angaka. Hey. Shame. Kuthiwa uthi umuntu angathinta amabhodwe. Hayi bo bhuti, uthe nje wena uyahamba wabuya manje. Yazi. Kuyalunga kodwa ukudla. Uthi nje kuyalunga ukudla khona umuntu bomshelithayo nomuntu okuphekelayo la endlini umqasha uphekela. Eh, hayi zenziwe into zenu-ke nina. Amuthi. Yilena nje kuyihlalela ngedwa mina. Eh man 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 no. Eh mana hawu yini manje eh masuyivale ifoni. Eh. No ngizozama sibonane baby hawu kahle. Manje lo mzala ah umzala wakho nje. No baby ngisukuyenza lento leyo yazi. Eh kuzolunga ngicela ukuthi nje ungibekezelele. Ungibekezelele isezimselele ukuthi uwubaby mama kodwa ke no ngizoyithola indlela ukuthi ngimkhipha kanjani baby. Mina uyazi ngithanda wena ngakulula ngisho phambi kwama wakhe manje yini inkinga ngiyakucela hawu. Alright. Awuzoba right baby. Ngicela nje ube right wena sokhuluma. Sure. No, but No, precious baby. No, ngiyazi ngithe ngizokubona. Ish, ngiyazi futhi ubuthe uzo lalela akusikhona manje angifuni ukuthi ufike la endlini yabo lento leyo. Ish, ngazoyibeka kanjani ke so ngithi ngayo yonke inhlonipho enginayo Precious uyazi ukuthi uyigugu kumina uyazi lento leyo uyazi ukuthi ngiyakuthanda mina. Uthembanisa futhi akazi athanda omunye umuntu njengawe. Wena ufikile empilweni yami wa right. Njengamanje bese ngifikile ngala endaweni yabo lento leyo. Sizame ngihlanganise impilo ngicela ukuthi ungivumele ukuthi ngikwazi ukubona. So okay ma okay ngizosho okay. Lisukuyenzeka ivela wafika ubaby mama. Hello? Ish. Lo muntu esifazane uzongimoshela into zami ke manje. Moshela into zami ngempela ke manje. Ngenxa yothando, ay. Ngenxa yothando, hamba ngesitimela sothando.